Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje ama-fractions wethu sizofunda ngokudivida ama-fractions. Divide ama-fractions ngizothi nginibonise nje ubumqoka bokudivida ama-fractions noma indlela esidivida ngayo ama-fractions ngaphambi kokuba senze izibonelo ezihlukahlukene eziningi esizothi sizenze namhlanje. Ukudivide ama-fraction ngithatha nje isibonelo sokuqala nginibonise ukuthi ukudivide ama-fractions sizosebenzisa isilungu esihlukile nje abo-inverse nakho konke lokho. Kwamanje asithi sino 1 over 2 noma 2 over 1. Okay, no, athi ngithi 1 over 2 divide ngo 1 over 2. Ukudivida ke kuthiwa kunalento abayibiza i-inverse. Kuthiwa uma udivida 1 over 2 sizomenza sokwenza lento abayibiza i-inverse ukuguqulela. Kufana nokuthi sizothi 1 over 2 times 2 over 1. Mangathi uyabona siguqulele sashintsha u1 over 2 naloyana samenza u2 over 1 kusho lento abayibiza i-inverse. Inverse njengoba ngiyibhala laphaya. Sishintshile sayiguqulela kushintsha futhi nesibalo lesi sisisebenzisayo u-times okusaba u-divide kuba u-times. So singabala ke ukusuka lana masi times ake ufana ukuthi sino 2 over 2. U2 over 2 ufana nokuthi u1 mas times u1 over 2 no 2 over 1 uba ulingana no 2 over 2 abe u1. Mawungathi uyazidivide mase sizidivide 2 over 2 uba u1. Inverse ke leyo esenza athi ngithathe nje esinye isibonelo esichaza kabanzi ukuthi inverse yinto enjani. Sithi sino 2 divide ngo2. 2 divide ngo2. 2 mawumphinda ka2 uyafana no 2 times 1 over 2. I-inverse ke leyo mase siguqulela obuye afana nokuthi impendulo u1. So thatha futhi esinye isibonelo. Ngifuna lokho nizicabangisisa lezi zinto nikwazi ukuma nizibalele nibone. Ithi sithathe mhlambe manje u12 times 4. 12 times 4 impendulo yakho ufana nokuthi u3. Kepha ngizonibona sidivide sonibonisa ukuthi senza kanjani inverse yalokho. Sizothi 12 times 1 over 4. 1 over 4 na sifake nje u1 laphayana. Kufana nabantu abano 12 over 4. So to 12 divide by 4 ungaki u3. Ile nto esiyenze laphayana into esiyenzile siyenze njengama fraction sayenza i-inverse saguqulela. Angazi mhlambe ukuthi ngizonika nje emzuzwana nicabangisise nibone ukuthi niyitholile futhi niyayiqonda na ngaphambi kokuba siqhubeke senze ezinye izibonelo esinazo engizothanda ukuthi sizenze zininganyana ke ibonelo esizothi sibheke kuzo. Ngithatha isinye futhi isibonelo mhlambe sika A inverse ka A ubani. Inverse ka A ifana nokuthi u1 over A. Ingaba kanjena futhi sithi u2 over 3 uyafana nokuthi u3 over 2. U5 naye u5 over 1. Inverse yakhe ingafana nokuthi u5 over u1 over 5. Inverse noma inverse yinto esiguqa masi divide siyenza lento abayibiza inverse ukuguqulela sishintshe i-denominator sithatha i-denominator sibeke phezulu i-numerator ngaphansi lesi divide ngayo. So ithi manje sinye isibonelo 2 over 3 divide ngo 5 over 6. Sizothi ke mase senza inverse 2 over 3 times siya times ake manje si times nge inverse so to 6 over 5 sesiguqulele ifana nokuthi u12 over 15. Mau times lezana nama denominator nama numerator uzothola u12 over 16 bese uthi 12 over 15 ungena kangaku 4 over 5 usala ngo 4 over 5 so to 6 over 8 divide ngo 1 over 4. So it is 7 over 80 sometimes ngo 1 over ngo 4 over 1 sesiya inverse lesiyenzile ngicishe ngayikhohlwa
Na umehluko ke siwenzile laphayana sishintshe lezo zinto zombili into esenza njalo uma sidivide ama-fractions esizothi ke uma sesidivide inamba esingadivide ngala u-12 sithi u-8 u-4 ngiyaxolisa u-8 u-4 ungena ku-8 ka-2 ku-4 ka-1 sesala ngo-2 over ngo-7 over 8 sima sesidivide u-7 over 8 ngifuna sishintshe ke siyenze i-mix number so 2 ungena kangaki ku-7 ungena kawu-3 ungena kawu-3 na sisala ngobani ngo-1 over 2 wethu oyi-denominator ikathi neningi baye befuna niphelele la nawe ungaphela la mina senginenzisa nje ukunibonisa ukuthi uyakwazi ukushintsha uyenze i-mix number soqhubeka ke nezibalo zethu manje sesizosenza ngathi sihlukile esino-negative 2 over 3 divide ngo-5 over 2 sithi sizothi kena u-negative so ngiyaxolisa negative 2 over 3 sometimes asesiyashintsha-ke manje senza lento ye-inverse siyashintsha sithi manje u-2 sometimes ngo-2 over 5 ifana nokuthi times out 2 times 2 u-4 3 times 5 u-15 phelele phela lapho isibalo sethu akuna number esiphindaphindeka noma sidivide ngayo so sishiya lapha sithi 3 over 2 divide ngo-1 over 6 siyenza i-inverse lingana ufana nokuthi 3 over 2 times 6 over 1 sizothi 3 times 6 noma sothola into inumber ekhanselayo o2 na sisale laphayana ngo-3 times 3 sithola inumber engango-9 ngizoqala phansi ngenze ezinye futhi ibalo so lokho ngizenza nje zibe ningi ukwazi ukuthi ungakwazi ukuthi umise uzenzele zakho uphinde uqhubeke ngenkathi usathola umqondo wokuthi izenziwa kanjani sino negative manje 5 over 7 divide ngo-10 over 3 sizothi-ke negative 5 over 7 times 3 over 12 times 3 over 12 sizothi-ke impendulo yethu 5 times 3 na ifana nokuthi negative 15 7 times 10 u-70 u-5 kena inamba esingayisebenzisa ukudivide leza number zombili sizenze zibe ibe lowest possible term njengoba bahlale besho so uma si-divide ngo-5 u-15 u-3 sidivide u-70 ngo-5 sithola u-14 zokwenza ezinye izibonelo futhi sithi u-1 over 2 divide yebo nangu negative 3 banye benu mhlambe senithukile ningathuki kakhulu ayikho nzima ilula nje bala lolu sizothi ke inverse ukhumbula so yenza manje siyenze i-fraction u-negative 3 wethu layana somenza u-3 over 1 bese maqeda sizomguqulela ke sesimenza i-inverse sithi 1 negative 1 over negative times negative 1 over 3 mase senza kanjalo ke abu-1 labayana ngeke baze ba-timesane bayohlale benjalo sithi 2 times 3 uzofana nokuthi u-6 so thi negative 3 manje divide ngo-1 over 2 lo 3 wami wenzani manje u-3 kodwa loyana ufana nokuthi simenze fraction 3 over 1 divide ngo-1 over 2 mase siyishintsha siguqulela senze inverse sothi 3 over 1 times 2 over 1 impendulo yethu u-negative 6 over 1 times u-3 ngo-2 sathola u-negative 3 over 1 ngizoninika-ke manje lento abayibiza intuition nginifundise nginichazele izinto eziningi kabanzi sizothi sino 2 divide ngo-1 over 3 khumbule
senza lento ima-fraction and inverse, simase sibale isibalo sethu siyaguqulela u-3 over 1 or times 3 over 1 sithola u-6. Ngifuna sibheke kanje lento le, asithi sine-pie, sine-pizza, ya ngathi pizza, sine-pizza lapha, ama-pizza wethu amabili okuloya 2 olaphaya, pizza wethu amabili aphelela amakhulu, siwahlukanisa kathathu ke lama pizza wethu. Pizza ngayinye siyihlukanisa kathathu, ngizowahlukanisa lapha kathathu. Athi ibheji lethu le-Mercedes Benz, niyazi i-Mercedes Benz ibheji lethu, nalapha ngihlukanise kawu-3. Sizobala-ke ukuthi masihlukanise le pizza kawu-2 kawu-3 amaphisi nganye, iphisi ngaye sothola amaphisi angaki, awu-1 2 3 4 5 awu-6 ama-pizza wethu, ipizza yethu masihlukanisa womabili ngawu-3 ngaloya 1 over 3. Injalo impendulo yethu. Singenze nje sinye isibonelo, nginikhathaze nje kokugcina umqondo wenu mhlambe. Niyothi maniphuma la nizenzele nina. Sino negative 7 over 2 divide ngo-4 or negative 4 over 9. So it's negative 7 over 2 times negative 9 over 4. Khumbuleke sizotimesa 7 times negative 9 iyashintsha isayini yethu iba upositive, sesisala siba no-63 nje kuphela. Sithi 2 times 4 sithola u-8. Phela lapho namhlanje isifundo sethu. Themba ukuthi nisiqondile, nihlale phansi nipractice i-maths, uzinikeza isikhathi nizogcina niqondile, imnandi futhi kakhulu. Ngiyabonga.